Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zendaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu okwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani nazi indaba ezihamba phambili. Linedumela idame elisemayini enseleni. Ukuhamba kagesi kuyezwela kubangcwabi kanti ikhosathi igxeke yokwenyuswa kwemali imboleko. Sanimola kwindaba zethu ze1KZNTV. Idame lakheke ngokuma kwamanzi emayini yenkwale engasasebenzi emayini kwaBhejane enseleni ngase-Richards Bay enyakatho nelikaMthaniya sebephenduke indawo yokujuxuza muva nje kwazisa abantu abasagcini-ke ngokuyobhukuda kuphela khona kepha sebeyithokozisa nangomculo. Izoko lezindaba le1KZNTV lihambele kule ndawo-ke namuhla ukuyobheka ukuthi kwenziwani kule ndawo esinedumela kangaka. Kuphumene sinedolo lokubhekwe emayini eseyavalwa esiphenduka idame emayini enseleni. Nedamu-ke seliphenduka undaba mlonyeni lapho abantu bezithokozisa khona njengoba namuhla bekunenduma ezulu yomcimbi obuhlelwe ngamanye amalungu omphakathi kulona leli damu. Omunye wamaciko behambele lo mcimbi uthi ufisa iqhubeke into eyenzeka kuleli damu njengoba abaningi abazuza kulona. Into enhle ngaleli damu ukuthi abantu kuvuleka amathuba emisebenzi. Njengoba singamaciko sikwazi ukuthi sicule kutholakala imali. Angeke kube into enhle ukuvalwa kwedamu ngoba livula amathuba emisebenzi amaningi. Yebo khona vele ukulimala kwabantu noma ukulimala komuntu othe walimala njengasolwandle izinto ezenzakalayo lezo kuyalimaleka kuphinde kuqhubeke impilo yabo kodwa asisho ukuthi siyakuthanda lokho sikhulekela ukuthi ngathi ngaba into engaphela nje ukuthi belimala abantu bese kuba nabantu abazogada ukuthi cha abazoba balawula ukuthi begada abantu ababhukuda ukuthi kumele bebhukude begcine kephi izinto ezifana nalezo. Ngiyafisa ukuthi ngale ndawo ingathuthuka kwakhiwe indawo lapha abantu abazokwazi ukudayisela khona njengoba kudayiswa njengoba kumile abantu befaka ama-shelves asengathi ngaba indawo uhulumeni ekwazi ukufaka mhlambe kufakwe nezinto eziningi nje izoba zinsiza zale ndawo ngoba kubuka ngathi indawo eza kahle kakhulu. Omunye wabahwebi kule mayini uthi ufisa befakelwe uphahla lapho beyodayisela khona. Siyacela nkosami intuthuko nomasipala ukwazi ukufaka isandla nkosami besicela ungenelele la kule ndawo kunehlathi ebesicela nakhona ukuthi singalungiselwa khona usifaka isandla siyacela siwumphakathi njengomama esebeqalile badayisa ama-chips njengoba izingane zingasebenzi nje singasebenzi kwanathi izingane eziqedile ezikoleni zihleli ayisisebenzi nathi asisebenze siyabhuquza ngakho futhi okukhulu kakhulu mina ngibuka ngazuthi intuthuko siyayicela ngathi ngaba khona impela kakhulukazi umgwaqo mubi ngisho usiphume erenke lapha elokushini ukhomba ukuthi uza nga ucela ulift umuntu vele ecabanga ithala lakhe lemoto ukuthi ngizolinyalela ithala lami bese lo sise nginikeza u60 kuleli thala selizobhoboka. Ngakho ke besicela nkosi yami ngisho ama-taxi la osomabhizinisi ama-taxi ama-owner angenelele nawo umasipala kodwa ke kube siucela kakhulu ukuthi nkosi yami ngisicela ufake isandla usilungisele la ulungise nomgwaqo nathi nkosi yami sifakole ne-shelter ishelter ngoba nkosi yami sizelanga liyashisa nje ilanga sesisabomvu qephu. Abanye babahwebi abadayisa kule mayini esiphenduka idamu bezwakalise intokozo ngenzuzo abayithola ngokudayisa kuleli damu. Kusithokozisa kakhulu ukudayisa kwethu la mfana wami ngoba kade kulele eziki impela ulokho siqalile nje siyawathola amasenti kumnandi ekhaya siyadla kumnandi kusithokozisa kakhulu nje maqhubeke silungisele kahle kube clean kahle lokuphela akube khona indlela okuvalwa khona nje bakuvaliwe ukuthi kucleanwe amanzi kuvalwe ukuthi lapho ngamele bebhukude khona bengabhukudi kodwa nje thina sicela ukuthi siqhubeke livule idamu ngoba njengamanje siyakona ukuphila njengoba sidayisa nje hlele emakhaya sisebenzi nabantwana bethu abasebenzi bengalivali idamu. Imali ngiyakwazi ukuyithola noma uyawazi ukuthola imali ukuthi thenga ukudla ekhaya sikwazi ukuphatha ukudla esikoleni nezinto ezishotayo esikole sithengele idamu lisize ngalokho ukuthi umuntu ezokwazi ukudayisa. Njengoba ngizelana batabami ngizophanda ngoba indawo lesibona ukuthi sifuna ithuthuke sithole okwamasentshana sikwazi ukuphila lento eyenzeka lana inhle njoba ikhona nje sathi nathi ake sisukumeke emakhaya sizophanda lana sithole open singomama siyeke ukuhlala ngezindlu. Kanti ke umunye wabahleli balomcimbi uthi ufisa ithuthukiswe le ndawo ukuze nezakhamizi ziyokwazi ukuxosha igade ziko.
Bakhona abantu abanama-skill lana abakwazi ukubhukuda, kodwa sifisa ukuthi umasipala usondele ukuthi le ndawo ukwazi ukuyithuthukisa abantu ababhukudayo bethole i-training eyanele abazokwazi ukuthi mhlasimpe bekwazi ukuthi belelelele ukhandela namathuba omsebenzi kule ndawo lena. Ngoba uzobona endaweni ezihlahla, lezi zihlahla lezi safisa umasipala ushayela indawo ezihlahla ukwazi ukuthi kuqhele edwele kwedamu bekwazi le ndawo lena akho ngisho amanzi akhona lana, akho ngisho ama-toilet akhona la. Uzobheka kahle i-toilet elimobile elilodwa esicelile nje salekelelwa, but umasipala mongakhanda ama-toilet le ndawo ikwazi kube safe, ukwazi ukuthi abantu abasendaweni. Ngoba uzobuka kahle lesi sikhathi esikusona isikhathi sikaJanuwari, kodwa la endaweni eseMandem kubuka kuyindawo ekaDisemba abantu bayithokoza khona la. Uma sifisa nje kwenzeka ukuthi abantu umasipala usondele nosomabhizinisi bekwazi ukuthi belungise le ndawo ukuze abantu bekwazi ukuthi imindeni ikwazi ukulala idlile. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika umqondisi Miyeni ngisemayeni Enseleni. Inhlangano emele abangcwabi kuleli nafupha SA ithi nakuba ke sinzima ke simo ngenxa yohlelo lokucishwa kagesi ngenhloso kuwonga, kodwa ke kuba khona kweinsiza ke ezifanele njengeinjini ikhona ongasiza ukuthi kumsebenzi wokugcina imizimba yabantu ungaphazamiseki. Le nhlangano isho kanjena kulandela ke imibiko ehlukene abangcwabi ebiyalela kwamalungu omphakathi kuba ke idumbu ayisezogcinwa kuyinsuku ezine emva kokuthi umuntu ke edlulile emhlabeni ngenxa yokucishwa kagesi igaba ezahlukahlukene. Ukusabalala kwembiko esikundleni zokuxhumana ethi abangcwabi sibelele imindeni yahlukene ukuthi mangabe udlulelwe isihlobo sakho sekuzomela usingcwabe ezinsukwini ezine. Lokhu kuza ngenxa yokuhlupha kagesi okwenzakala mihla yonke. Ukuzwa kabanzi sinayo nobhalo enafupha SA ezosichazela ukuthi ingabe yiphi indlela abayisebenzisayo njengoba silokhu sibona kuqhubeka inkinga yikagesi. Mr. Kumede, siyakubingelela sikwamukele osukwini lwanamhlanje. Angibingelele msakazi, ngibingelele naba-viewers at home. Engifisa sikucheke sinenkinga la iNingizimu Afrika nje iyonke mayelana nenkinga yokucima kagesi insuku zonke noma kuhlukahlukana ngokwezigaba. Njengamanje kuvela imibiko ethi abanye babangcwabi sebethi kuzomela mangabe ushonelwe isihlobo sakho uzomela usingcwabe einsukwini ezine ezizayo. Mhlambe mongakusichazele nisebenza kanjani mangabe kubhekene nenkinga yokucima kagesi okwenzakala nsuku zonke. Ikona angikusho ukuthi lokho kuyasihlukumeza sibangcwabi la eSouth Africa eKZN as a whole, but sinohlelo sike salenza ukuthi sikwazi ukumanage kulesimo esibhedayo se-load shedding. Ukukhumbula ukuthi mo-applyela izinto zakho zokusebenza noma wakha ifridge lakho kunezinto ezike zifune umasipala okufana nama-generator ukuthi ukwenza njani mase cisha ugesi. Iy'nhlelo esizenzile-ke thina ukufake i-generator extra ngala ngemuva okusiza ukuthi sikwazi ukupick up ugesi mengabe usuhambile. Lokhu kokunye okushiwoyo ukuthi abangcwabi bazongcwaba abantu abangasekho in 4 days thina asambisani nakho la ekhaya. Thina sinazo iy'nhlelo zokuthi umzimba uma ufikile ungalasta leso sikhathi osilastayo because izinto zethu zi-right zokusebenza njengama-generator njengoba ngisengishilo nje. Pho ungathini kumuntu osefikile kuyena lo myalezo and othola ukuthi khona omunye umndeni ozolahlekelwa umuntu othanda weyo wakhe makuzoba i-weekend? Siyazi nge-weekend ama-office amaningi asuke evaliwe engakwazi nokuthi uwenza amalungiselelo omngcwabo. Ukumqinisa nje idolo ukuthi no ey'ntweni ey'kanje kuye kumiseke kanje. Nafupha SA sithathe initiative ukuthi sambe lamalunga ethu wonke across the province, sambe sichecka senze sure ukuthi banawo ama-generator. So asifisi ukuzwa kuthiwa kunomngcwabi ophoqile ukuthi umndeni ungcwabe within 3 days. Asivumelani nalokho and sokwenza sure ukuthi ama-families lawa esisebenza ngawo athola ukunakekela, athola nokungcwabeleka kahle ngendlela abafisa ngayo. Mangabe sengibheka nje konjani ukusebenzisana ninodwa nabangcwaba abahlukene kwi-province iNingizimu Afrika iyonke? Ubudlelwane bethu okunye akukho kahle hle ngokuthi sinembono engafani ngemboni esikuyona, siney'nhloso ey'ngafani
sinendlela engafani zokusevisa imiphakathi yethu ayikaze ke ifane imbono almost across the province, but okwethu senze sure ukuthi si-unite labangcwabi abangaphansi kwanafupa SA ukuqinisekisa ukuthi siyakwazi ukumanage across KZN throughout i-load shedding if iyoke iphele mayiphela neze kulumela kona, but asithandi nalokho ukuthi ku-affect ama-client ethu noma amakhasimende ethu. Ingakho sibanxenxa nje kakhulu ukuthi sisazoqhubeka sivakashele wonke ama-mortuary akhona across the province to ensure ukuthi banawo ama-generator to keep up ukuthi ifridge liqhubeke lisebenza. Nenze njani kulaba ababangcwabo othola ukuthi besanda kungena kulona le business izinsiza ezanele asakamvuma ukuthi abe nakho konke? Ingakho ke lana njoba ngike ngachaza nje ukuthi si groupene bayakwazi ukusizakala ngoba mengenazi izinsiza kusebenza angeza ngalaka kumina eze komunye uza kwabo seduze kuyakhona ukusebenzeka lapha. Okay, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Hayi kubonga thina. Into ayivezayo la uGumede uveza ukuthi udinga ukuthi ube nezinsiza ezanele kakhulukazi ama-generator ezokwazi mangabe ugesi ucima ikwazi ukuthi ikulonde ukuze kushaye isikhathi sokuthi kuphinde kubuye nawo ugesi. Wathi kuyasebenzeka inqobo nje kudinga ukuthi ube nezinsiza lezi ezisuke zanele ukuthi ukwazi ukulinda ugesi ngendlela ongawulinda ngayo kodwa ubusebenzisa yona i-generator. Kutebokho Sibisi ngiseThekwini. Ake sithi shelele itolo mbukelo sobuye sibuye nezinye zeindaba zethu. Nina beselo siyabonga siyaphinda futhi siyanemukela nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ihlokwana zethu esithizo ezihamba phambili namuhla. Linedumela idame elisemayini Enseleni. Ukuhamba kagesi kuyezwela kubangcwabi kanti ikhosathi igxeke yokwenyusa kwemali imboleko. Umfelandawonye wenyunyana zezisebenzi ikhosathi sigxeka isenzo sebhange ngodla lakuleli Reserve Bank sokuphinde futhi kuyikhuphula imali imboleko. Unobhala walenyunyana esifundazweni KwaZulu-Natal uEdwin Mkhize uthi lokhu kubaphazamisa kakhulu njengoba iningi lezisebenzi livele licule kwezikoletini liyahlupheka kanti seliqalile futhi nokulahlelwa izinto zazo ke ezifana nemizi ngenxa kwehluleka ukuyikhokhela. Ukhabazelo usho kanjena ke kulandela ukuba ibhange ngodla liphinde lamemezela ukukhushulwa kwemali imboleko ngo-25 basis points. Ziningi izinto efanele government izenze as an intervention. Ibhodla umlilo inyunyana abasebenzi ngesimamezelo esenziwe yibhange ngodla lakuleli sokukhuphula imali imboleko. Ekhuluma neziko leindaba unobhala wekhosathu esifundazweni uthi ke lesi senzo kasibacabangelanga nhlobo ke abasebenzi abavele ke bekhahlamezekile ngaseyimalini. Sibone ngazuthi abasebenzi abacatshangelwa neze. Into ezokwenzeka ngokukhuphuka kwale repo rate empilweni zabasebenzi. Abasebenzi bazolahlekelwa izinto zabo abakwazile ukuthi bayithenge ngemadlana encane abayitholayo yomjuluko wokusebenza kanzima. Abasebenzi bazolahlekelwa izinto efana nemizi. Khumbula ukuthi makukhuphuka irepo rate nemizi nayishona phezulu ama-installment and abasebenzi bahola kancane abaningi baba basebenzi baphelelwe imisebenzi. Ziningi izinto efanele government izenze as an intervention kodwa siyacabanga ukuthi kuzomela futhi kube khona ukubonelela kosomabhizinisi abancane ngoba lokukhuphuka kwe-repo rate khona kuzoba affecta kakhulu osomabhizinisi abancane laba abasathuthukayo nalaba abasakhulayo osomabhizinisi. Abanye inkampani ebezama ukwakha imisebenzi zizowa, so fanele kube khona ukubonelelwa kwabo ngento efana ne-tax, fanele kube khona ukubonelelwa kwabo labo somabhizinisi ngezinto efana nama-incentives. Ibhange ngodla likhuphule imali imboleko ngo-25 basis point nokusekuyikhawu engaphezu kwezine kusukela ke ngonyaka owedlule. Lokhu kuchaphazela ke abantu abakhokhela lonke ke uhlobo lwezikweletu kufaka ke phakathi imizi, izimoto, izimpahla zokugqoka nokunye ke kanti kuza ke ngemumva nje kokumenyezelwa kokunyuka kwentengo kagesi kuleli. Abantu baphawuleka nje ngalokhu. Imali engikweleta indlu iyakhuphuka. Imali engikweleta i-credit card njengomsebenzi ngeba ne-credit card. Isikweletu engisikhokha lapho kwi-credit card siyakhuphuka. Imali i-loan engiyithathile ebhenki mhlambe ngiyokhokhela ingane esikolweni iyakhuphuka.
ngaleso sikhathi zonke lezi zinto mayikhuphuka kanye kanye umholo wona ume endaweni eyodwa ugcina lapho ungasakhoni ukukhokhela zonke izikweletu zakho noma ukwenza zonke idingo zakho zenyanga. Mhlawumbe ugovernment akakhulumisane nabo ngoba phela ba reporta kuyo ugovernment laba bantu ukuthi hey man akwesibabhekeleleni phela abasebenzi ngoba uma usumsebenzi uyasebenza kodwa uholile namhlanje kusasa usenayo imali ekugcineni ngempela sizobonakala sesifaka intambo siyibulala. Ikhumbula ukuthi iningi labasebenzi elikhona ngaphandle lihlala endaweni zase emalokishini ekufanele ligibele maliya emsebenzini. So uma kunyuka lezi zinto njengama repo rates no diesel no petrol ku affecta even transportation. So ukhumbule ukuthi transport esisebenzisayo thina reliable endaweni eziningi thina abantu abasebenzi sisebenzisa amatekisi. Abantu bamakhumbi ngizothatha nje bona kuqala bayithengile lezi moto bayithenga icash abaningi bayithenga nabo ngamabhenki uyabona. So then uma kunyuka ama repo rate isho ukuthi nawo ama monthly installments abawakhokhayo ezimotweni ayakhuphuka ngoba phela baza ibhizinisi bafuna ukwenza iprofit. Umeluleki wezomnotho uthi ke imbangela yokukhuphuka kwemali imboleko ukukhuphuka kwezinga lokuphila kuleli kanti uvumileke ukuthi kusazoba umqansa kakhulu njengoba ke kungenzeka iphinde inyuke nonyaka. Nakuba ke kubuka kusazoba nzima umtshali uqhuqhuzela ke abathintekayo ukuba bangasabi ukukhuluma namabhange. Kuzomela bekhulumisane nama creditors at least be negotiate indaba ye-percent. Umuntu one property i-percent lakhe nje manje njengoba limele ku 10.75%. Uma ukhuluma usho ukuthi kuyasinde kuyehlela ngiyacela ukuthi ningehlisele. Amabhange okuyiwona akakwazi ukunika abantu amabond ayahlezi evulelekile ukuthi kuxoxiswane ngokwe-percent ukuze nobudlelwane buhlezi buqina ngoba awathanda ukulahlekelwa amakhasimende futhi amabhange afisa ukubona isigaba la abantu beluza izindlu zabo zirepossesswa. So ngoba wekhe businessini lokudayisa izindlu so ahlezi ngasonke isikhathi evulelekile ukuthi abantu mabe ukuthi banengxoxo zokunegotiate kuhlezi kube into evulelekile ukuthi bekwazi ukuthi benegotiate. Nesikhuthazayo ukuthi esigabeni esinjengalesi indaba ye-percent abantu bengakwazi ukuxoxisana namabhenke kanye nabantu ababakweletayo ungaba ama credit card noma ama loan noma kungaba amabhange ezimoto ilezo zinto enjalo kuyakwazi ukuthi uthi mawuxoxa futhi mawumuntu onobudlelwane obuhle nebhenge lakho futhi ukhokha kahle bayakwazi ukukuzwela bethi ukuhlisela kancane. Endabeni Z1KZNTV kube uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Inzima ke impilo emndenini okaQwabe emasangweni kuWard 9 ngaphansi komasipala semthonjaneni enyakatho nesifundazwe saKwaZulu Natal njengoba kunamalunga ali-18 wonke ondliwa ngemali kagogo yempesheni. Ugogo kuleli ekhaya uThulusile Qwabe unxusa noma ngabe ubani ongabasiza bakhele indlu aphinda abasize ngokubatholela kabazukulu kuyitifiketi kuze bakwazi nabo phela bakithi ukuyitholela imali yesibonelelo sikahulumeni. Umndeni wakwaQwabe emasangweni kuWard 9 ngaphansi komasipala umthonjaneni onamalunga ayi-18 udinga usizo lwendlu njengoba uhlala kulezindlu ezingekho esimeni. Wonke lamalunga omndeni athembele kwimpesheni kagogo wakuleli ikhaya. Angiphethwe umuntu nje ngiyiluma ngamasinyo ngihlezi nazo lezi ingane. Akukho futhi umuntu ongiphethe. Ngiyiphethe mina ngifisa khona ukuthi ngilekeleke nangayo indlu leyo ngoba anginabani anginalumuntu ngiyiphethe mina ngayibhalisa impela indlu la kumajaji yangabe uyayami indlu yangangayithola angazanga ukuthi kwathiwani ke ngayo indlu ngoba ngathola ngingayithola indlu. Isimo engihlezi ukusona yiyo le ebengiyizazala yona yodaka yanetha ke futhi okunzima nje yikho lokho but angabeka ukuthi nje abantu abamikho khona lokho kunzima ukuthi ngoba ngithola lo mpekishenyanyana ngihlezi nazo lezi ngane zibuka mina zonke. Isihlobo salomndeni senxuse noma ubani ongaba nosizo ukuba ulekelele ngendlu njengoba lezi esikhona ziyanetha. Okunye kube seqhulwini ukuba khona kwabantwana abathathwa abangenazo izitifiketi zokuzalwa
nokwenza bangakwazi ukuthola imali yesibonelelo sikahulumeni, kanjalo nababili abadala abangenabo omazisi. Bathi sebezame konke emahhovisi ezomnyango wezasekhaya empangeni kodwa akulungi lutho. Siyesacela ukuthi umama lo ugogo uhlala nabantwana la abala ngaphezulu kwa 18. So bahlala endlini nje engayinhle edilikayo enethayo iyavuza. Seke kwafika kama social worker kaningi ngoba khona abantwana abanganawo ama ID la nezingane zabo abayitholayo engenayo ama certificate. Kuthi noma ngabe mhlawumbe khona obukayo ozwelanayo nalomndeni wakwaGqwabe esize ukuthi ezobakhela nje ixhokovana ukuthi bekwazi ukucasha kangcono ngoba lokho abazakhela khona bakha ngotshani, bakha ngodaka, bakhe nangasemende, bakha ngodaka kuyadilika njoba imvula nje kade zina sonke lesikhathi bahleli phandle. Lomndeni kuvela ukuthi mudala kule ndawo kodwa wasala ngaphandle uma sekufika uxhaso lwezindlu nabathi lwakhetha abathile endaweni. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo emasangweni. Bekumhlophe idaladi enande ebuhleni njengoba amalunga amaNazaretha namhlanje ebezovala ngokusemthethweni umhlangano kuzokhumule ukuthi njalo ngenyanga kaJanuwari esontweni lokuqala lamalungu ayanyukela entabeni yaseKhenani la afike ehlale khona bese kuthi ukuphela kwaye inyanga ehle zovala ngokusemthethweni bekuyinto ebiyenzeka namhlanje ebuhleni. Sibe sesixoxisana nongumholi we-IFP ophinda beyilungu lalo leli bandla. Siyakubingelela sikwamukele indabeni zethu ze1KZNTV. Asibingelele dadewethu nababukeli besabo umsakazo i1KZNTV. Babuhlabisa ula ebuhleni osukela namhlanje kuzovala umhlangano waJanuwari osuke kade usuka le eKhenani namhlanje usuzovalwa ngokusemthethweni okuyinto le amaNazaretha ayenza minyaka yonke. Inyanga kaJanuwari inyanga enkulu ebandleni lamaNazaretha kusuke kuyinyanga yokuqala enyakeni eba nomhlangano omkhulu oba nohambo oluya entabeni engcwele iKhenani. Ngangingxenye yokuphuma komhlangano ngaba ingxenye yokuhamba phansi ibanga elingama-kilometer angu-19 ngenxa yomsebenzi wawungixakile ngakusasa angikwazanga umhlangano kuba ngeke ngiyowubeka eKhenani. Namhlanje ke umhlangano njengoba uphinde wehla ngempela sonto yisonto lokugcina lokuvala umhlangano kaJanuwari olapha ebuhleni. Sonke ke thina esingamaNazaretha sila ebuhleni ukuba sizovala umhlangano omkhulu wokuqala unyaka la esisuke sizozinxusela khona kuNkulunkulu kaShembe ukuba asiphe ukuphila enyakeni njengoba ku2023 ngokukholwa ke ukuthi uzosipha lokhu kuphila esikucelayo kuyoze futhi kuphinde ukuthi ngonyaka ozayo ube khona lo mhlangano njalo kaJanuwari owuqala konyaka. Ngingasayibali ke enye imihlangano njengomhlangano kaJulayi yisikhumbuzo esiphinde sibe khona futhi la emzini omkhulu wasebuhleni. Babuhlabisa kwabanye abantu ukubonakala kosopolitiki beza enkonzweni amaNazaretha kuye kubonakala ngazi ukuthi mhlambe nizogaya ivoti mhlambe njengoba wena uyilungu ukuhlukanisa kanjani lokho? Kuyiqiniso dadewethu nabalaleli ukuthi khona abantu kubaholi bezombusazwe abangazikhathazi ngokuza ebandleni laseNazaretha uma ukhetho lungekho. Sizobabona ke bephuma bengena besina bededelana uma sekusondele ukhetho ngenhloso yokuzonxenxa amalunga ebandla kuba votele amaqembu abo ezombusazwe. Mina ke ekuzalweni kwami ngoJanuary 4, 1965 ngazalwa ngiliNazaretha ngakhulela ekubeni yiNazaretha ngaze ngangena einhlakeni zokuba ngibe sebuholini kulokhu ngiliNazaretha njengoba nje ngizile la nanjengoba ngakhipha uhambo oluya entabeni eKhenani ngangilikhipha njengenhlalisuthu nanjengebandla leNazaretha
kungekho okuhlangana nezombusazwe. Nanamuhla njengoba ngize ngokuzokhonza njengelunga lebandla akuhlanganisi lutho nezombusazwe. Sekungaba nje kuwa amalunga ebandla ngesikhathi sekufika ukhetho bese bethi mhlambe cha lo mholi siyamazi ikhathi eziningi siyambona uba kanye nathi naseyinhlelweni zebandla uba kanye nathi mhlambe ukumnikeza kwethu kumeseka kungamenza aqonde kangcono ukudinga kwethu nala futhi sidinga ukuthi silekelelwe khona. Kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi akusiyo into enhle ukufuna ukusebenzisa amabandla ezenkolo noma ngabe yiliphi ibandla lezenkolo ngenhloso yezombusazwe. Abantu uma bezokhonza bazokhonzela ikusasa labo nemphefumulo yabo abezile ngezombusazwe. Yingakho ke nami noma ngithola ithuba lokukhuluma ebandleni angilokothi ngiweqe ulayini wokuba ngingakuhloniphi ukuthi laba bantu beze ukuzokhonza abezile kwezombusazwe bangalalela nje ukuthi bathina abaholi kodwa okuyikhona okukhulu okusuke kubekuzele ukuzokhonza. Kuye kubaluleke ukuthi ke nabaholi bakuhloniphe bangaweqi ulayini wokuthi kusenkonzweni la akukho eralini noma kwezombusazwe zikhona lezo zigcawu kodwa lesi sidinga ukuthi sinikezwe indawo nokuhlonishwa uma ibandla likuhloniphe ngokunikeza ithuba lokuba ukhulume. Kodwa ke nje mina ke ngize enkonzweni namhlanje. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Sithokoza kakhulu dadewethu nakubalaleli nakubabukeli bomsakazo u1KZN TV. Kanti osukwini lakusasa kuzobe sekuqhubeka imigidi kuyona le ndawo kanye nezinhlelo ezithinta ukukhethwa nokuganiselana. Kodwa Sibisi ngisenande ebuhleni. Ake siphinde sithi ishelele idolo umbukeli sobuye sibuye nezinye zeindaba zethu. Nina beselo siyabonga siyaphinda futhi siyanemukela kuzona indaba zethu ze1KZNTV. Nazi indaba okuyize sithi ngezihamba phambili namuhla. Linedumela idamu elisemayini Enseleni. Ukuhamba kagesi kuyezwela kubangcwabi kanti ikhosathi igxeke yokwenyusa kwemali imboleko. Ake sibheke ezimakethe. Izimakethe zivale iranda kuleli libiza u17.24 kuyidola laseMelika kanti belungu 18.77 kupondo waseBrithani lingu21.36 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona imakethe zivale $1,011.63 i-ounce kuthi intengo yalo ngahluziyo yona ibikade $87.47 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Usuyezwela umkhizo ejazini kumqeqeshi uMarumo Gallants uDandy Dance Malisela njengoba sekuqale kumphatha kabi ungenze kahle kwaleli qembu nakuba kedlala ibhola elingcono kakhulu kunamaqembu elisuke libhekene nawo. Leli qembu kuphinde lakhala ngaphansi futhi kuhle kwentshebe kwamashu ngamagoli kamathathu kwamabili kumdlalo weGolden Arrows kwamashu phakathi ke nesonto. uMalisela uthi akangabazi ukuthi bazodlula kulesimo basabhekene naso kepha kangeke akufihle ukuthi ke bekuyamkhathaza kakhulu ukuthi ke baqhubeke nokungenze kahle banqobe ke imidlalo ke enkundleni. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bentulo ebande ngodonga kwela kwethu kaNongoma kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.